Ememeza ke ochiliza ebasho bonke abese ethi na siyabingelela ku half bishop esangena abazalwane. Ma isilwane ke sesihlatshwa kuye kuphuma igazi ke bazalwane sibeke nomama kanjalo mama half. Amen. Isilwane ke ngenza kwethu uma sibekiwe lapha kuyakhulunywa kubikwa ingaba kuyabuyiswa noma kuyangeniswa. Kodwa okubalekile uma kubuyiswa noma kungeniswa noma kugezwa noma kuhlanjululwa noma kukhuzwa umsindo ekhaya, kufanele kube khona isilwane esiba khona esimayo phambi kwabantu. Leso silwane ke siye sibe uhlanganisa, akuvele nje uhlanganiswe sona singazange sife. Kuyaphoqa ukuthi lesi silwane sife ukuze kube khona ukuhlangana kwezinto ezingahlangene. Molweni bazalwane. Noma kukhona umuntu ekhaya ozelwe, mhlawumbe uzelwe ngaphandle, kuye kuthathwe futhi isilwane kuyobikwa ekhaya kuthiwe nangu umntwana, mamukeleni nina bobaba mkhulu. Kodwa obaba mkhulu abamamukeli umntwana isilwane sisaphila. Kuye kuphoqe ukuthi isilwane size sife, bese kuthi kusona isilwane kube khona into ephumayo. Le ephumayo ibizwa ngegazi. Kwabantu abafundile bayazi ukuthi egazini lomuntu ila kuhlala khona umphefumulo. Kusho ukuthi nabo ngendlela abasuke bebuke ngayo baye bacabanga ukuthi isilwane egazini laso kukhona umphefumulo, ukuthi mase sifile sona isilwane njengoba babona baye basidle siphele indaba yaso. Kusho bayakholwa ukuthi egazini noma isilwane sihambile, angazi noma siye ezulwini noma sisemsamo noma sisemangcwabeni noma siye kobaba omkhulu la bekhona. Kodwa inkolo yabo ithi njengoba sekuchitheka igazi lesilwane, kusho ukuthi umsebenzi kade bewenza uhambe kahle. Sanibonani. Uma kwenzekile futhi bathi bayazama isilwane sabaleka saphinde sangatholakala, kuye kuthiwe akuhanjwe kuyobuzwa, ngoba kusho ukuthi isuke ikhona into ekhona njengoba isilwane sibalekile. Molweni bangcwele. Nawu ke kusho ukuthi ngaba amagama inkulu into esekufeni kwesilwane, ngoba uma singafanga isilwane isho ukuthi angeke zihambe kahle izinto uma igazi lesilwane lingachithekanga. Sanibona. Amen. Namhlanje ke bafethu ngike ngathi mangihleli nami ngizicubungulela nje, ngicubungula imibhalo, ngoba nginako manje ukuthi kufanele ngicubungule ngibheke ukuthi uthini uNkulunkulu mayethi. Ngase ngibona into emangalisayo ukuthi kukhona umuntu owasuka ezulwini. Lo muntu mayesuka ezulwini, ukuhamba kwakhe emhlabeni kwangeke uxazulule amacala. Uma esahamba emhlabeni, wahamba isikhathi eside lo muntu ehamba emhlabeni. Kodwa sithola namhlanje la encwadini yamaHebheru sisazozwa le ndaba ukuthi njengoba sihlangene nje kangaka la
Asihlangene nje ngoba sithanda ukuhlangana. Kodwa sihlanganiswe yilento esoyizwa. Funda ke. Umyalo ukukholwa nokuthembeka. Thabiso elami lithi asisondele kuNkulunkulu. Angazi noma ke ithini. Asisondele kuNkulunkulu. Esho njalo. Lethi. And so, dear brothers and sisters, Isihloko lesithabiso. a call to perseverance. Asisondele kuNkulunkulu. Fundisa indlela lakho lithi. Asisondele kuNkulunkulu. Lithi lakho umyalo khona Nokuthembeka. nokuthembeka. Lami lithi asisondele kuNkulunkulu. Baba siyabonga izwi lakho leli. Siyafunda manje Nkosi sisize. Siqonde kahle Jesus. Ukuze imphefumulo yethu ifumane impumuzo ngoJesu Kristu. Amen. Amen. Asifundeke mambishop. Ngakho ke bazalwane njengokuba sinesibindi sokungena endaweni engcwele ngegazi lika Jesu. qedile. Sinani Sinesibindi sokwenza njani? sokungena endaweni engcwele ngegazi lika Jesu. Kusho ukuthi lento uma kuthi bafethu lithi lawo akithina ngicela singabanga umsindo bafethu. Amen. Abafangile banga umsindo akaningilalele lapha funda. And so, dear brothers and sisters, we can boldly enter heaven. Boldly. We can boldly enter heavens. Kusho ukuthi sinani? Kusho ukuthi sinani bafethu? Sinesibindi. Yazi? Mana ngathi ngikhuluma nabazalwane. Yazi wathi ngikhuluma nabazalwane. Yabo? Ngoba ngifuna sazi kahle bafethu sibe nento ngifuna sicacise kahle lento Thabiso ukuthi umuntu ongakholwa uyezwa ongakholwa uJesu akangena. Angena. Lento ayinayo imbuzi. Inegazi lomuntu. Usho khona umuntu kanjani? Owafa. Kumuntu wafa. Now, sinani manje ke? Sinesibindi. Sokwenza njani? Sonke. Ngani? Ngegazi. Yabona ukuthi igazi linamandla ngana? Elilwane lihlatshwa njalo. Ninekweletu kwamanje. Ninekweletu wazi kahle nje ukuthi akwamqedi ukhulukhulu wayo. Nokhokho futhi akwamqedi. Akwazi umqedi. Kodwa sizwe indaba namhlanje ebusuku kuthiwa kunomuntu oyedwa nje wafethu wavele nje wabona abantu abahluphekayo abangenalutho ochiliza. Wathi kodwa laba imbuzi bazothathaphi ukuze baphumule laba. Hayi angivele ngibe yiyona imbuzi. Wavele wahlatshwa kanye. Wathi emehlatshwa kanye nje. Hallelujah. Kanye. Wedokotela wahlatshwa kanye. Kuthiwa wathi emehlatshwa Thabiso kwaphuma igazi. Kwaphuma namanzi. Lo mayehlatshwa laba Thabiso kuthiwa laba okhulu ma uhlaba imbuzi
uthi abadle kuyakhulunywa lapha nina ngoba nikaze niyenze umsebenzi ngoba nina nikaze niyenze umsebenzi lapha emakhaya enu kuyaguqwa lapha umuntu omdala athi nina bakachiliza usibani kangangeni lapha phakathi kwenu ngoba mumbi niyakhumbula nani ukuthi wayethakatha la ekhaya so leli lembuzi lenza ukuthi kube khona abanye abantu ababuyele eceleni ngoba babethakatha wow lazali imbigazi Oh, hallelujah. awuleli gazi leli Oh, Jesus. limbi Yeah. linobandlululo lento bafethu isimanga Thabiso ngoba mabebika kusuke kuguqe ngisho ingane zakhona ezingazalwa la ekhaya Okay. ingane nje ezingazalwa la ekhaya suke zidla kuyabikwa bese kuthiwa ingane engeyona la ekhaya ayibalwa ingane nje engazalwa la ekhaya ayibalwa ngoba inesibongo esinye eyangaphandle usibani ngani zakuthi ungamfaka wayenenhliziyo embi sifuna idlozi elihle lithina idlozi eliclean elizokhanyisa la ekhaya bese kuyenziwa ngalo leli gazi uma beqeda Thabiso bese kufika indoda ethile eyazi ukuhlola amagazi embuzi ngoba iyakwazi ukwahlola amagazi embuzi ibese ithi makhona isiphithiphithi esenzekile emva kwalelo gazi bese cha ngani zakwethu la ekhaya benenza umsebenzi bese kufanele kuthiwe makhosi ngoba akushiyo ukuthi inkosi kuthiwa makhosi bese kuthiwa umsebenzi awuhambanga kahle ukhona isalikazi engisibona sihambe sijike siflathele sibheke emuva kusho ukuthi noma igazi lenziwe kodwa isalikazi siyakwazi ukuphenduka sibheke emuva bese kuthiwa lapha ekhaya kini ngibona umuntu olithathe lonke idlozi lenu uyalibusa elakhe nina njengoba nihlupheka kangaka nje ingenxa yokuthi kwathathwa amathuna athathwa bekho belele kuwo futhi ebheke phezulu belele kuwo amangcwaba ebheke phezulu kodwa bahlulwa indoda edakiwe izothatha amathuna. Oh, hallelujah. Kodwa imbuzi Oh, glory to God. lenziwe gazi lembuzi selenziwe kodwa bahluleka bebuka kodwa siyalwa yini siyalwa kanjani kwethu bese kuthiwa no umsebenzi niwenzile bomncane kusho ukuthi kufuneka ongathi uthexa kulandwa inkomo eplazini ngoba inkomo ithanda ukuba nkulu ingase iukhava umcimbi wonke bese kuthiwa khona into ekuthiwa ukwendlalela inkomo kusho ukuthi umsebenzi ufuna wenze njani wande yenziwe lichithwe nalo igazi uma liqeda ukuchithwa igazi la ekhaya kunamashobolo kunamabhadi mabethi bayafika bayobuza kuthiwa ilela gazi enalichithayo nachitha igazi obaba mkhulu abayithandayo namhlanje ke bafowethu ngifuna ukuzokwethula the blood ukuthi noma amagazi echithekile kwavela amashobolo namabhadi kodwa kunegazi Oh, Jesus.
ungeze khona. But the very same blood namanje njoba ngikhuluma nani ungathi ngiyabizochitheka. Hayi uthi ngichitheka izono manje ngizochitheka alisoze laphela ma. Machaze iBhayibheli Thabiso lithi unendoda eyakhe yayingabona ehlweni kuthiwa yalenga inkosi yamakhosi, yalenga imfu, yalenga emthini, kuthiwa owayidwaza waphuma igazi, waphuma igazi, waphuma igazi yacazela ehlweni ihleli nabona zoba lesoze laphela ma. The blood of Jesus shall never lose its power. The blood of Jesus and the source of the power. Igazi lika Jesu and the source of the power. Abantu bezwa bathi ngishindile ezifweni nje. It's the blood of Jesus. Igazi lika Jesu aliphela amandla lisha njalo noma sambe thosko God himself lokufa. Igazi lika Jesu lisaqhubeka njalo. Oh, glory to Jesus. Oh, Jesus. Alisoze laphela amandla. Oh, glory to Jesus. Intombazaneni namadoda igazi lika Jesu layithela intombazane. Meke nje igazi lika Jesu layithela intombazane yathelwa igazi. Igazi lika Jesu liyaklina isono, liklina isono, liyawasha. Oh, Jesus. The blood of Jesus. Igazi lika Jesu lifika khona umonakalo. Oh, Jesus. Lifika khona umonakalo. Intombazane ifeba. Hallelujah. Yaziwe endaweni iyafeba. Hallelujah. Ifike khona umfana odakwayo. Hallelujah. Kumele wathatha nje nawe waniphuza igazi. Sifakaza noma singasathandi saphuza igazi lomuntu. Hallelujah. Sinenkunga kwafa umuntu sasusa yena sambeka eceleni. Oh, Jesus. Saphuza igazi la. Oh, Jesus. Glory to God. Oh, Jesus. Glory to God. Oh, hallelujah. Gazi elinamandla. Oh, hallelujah. Abantu bayahlupheka noma bengenamali bashoda ngento eyodwa. The blood of Jesus. The blood of Jesus. Nazo into eshodayo Oh, hallelujah. igazi lika Jesu. Glory to Jesus. Gazi elinamandla. Glory to Jesus. Gazi eliphilayo. Oh, hallelujah. Gazi eliphilayo. Glory to Jesus. Namanje lisaphila. Senamandla igazi lika Jesu. Alisoze laphela amandla. Hallelujah. Solibona mthande ebusuku. Solibona. Ebafethu igazi lika Jesu lihlanza izono. Igazi lika Jesu lihlanza izono. Lento Thabiso uma ungayitholanga uyithola esontweni. Uyithola emabhantshini ngiyakuyizwa. Yakuyizwa. Lento kuyona ama-uniform. Lento kuyona amabhantshi. Indaba kaJesu. Ifundeni. Ngakho-ke bazalwane, sinekholo ngoba siyazi ukuthi sinelungelo lokungena endaweni engcwele ngegazi likaJesu. Asisa
umthandazo othi usungikhumbule Nkosi yami mangabe ngidlula kulomhlaba asuthandazi lo mthandazo ngoba sineqholo ngoba sinelungelo thina asinayo into ethi siyacela nina ize nisikhulumele kobaba mkhulu nisikhulumele kuNkulunkulu ukuthi asingenise asinandoda esingama phambi kwayo sithi ayisikhulumele yo sesinelungelo lithi iBhayibheli ngalo igazi lakhe kwavele kwadabuka isihema sethembele kwathi indawo ekade singakwazi ukungena kuyona sangena through his blood. Jesus ifunde bayizwa mambisho ngakho ke bazalwa sinekho ngoba siyazi ukuthi sinelungelo ngena endaweni engcwele ngegazi likaJesu ngokujabula isihenqo kusho ukuthi ngomnikela ngomzimba wakhe wasivulela indlela entsha nephilayo yokuba singene lento ngeke uze ungicelele uyabona kuthiwa ngomzimba wakhe wawunikela kodwa ukuba uJesu akakwazwanga kuphuma igazi noma ngabe oyinikela umzimba ongusiza ngoba igazi aliphumanga kusho kwakufanele kube khona igazi anything lakho mfowethu. And so, dear brothers and sisters, we can boldly enter heaven's most holy place because of the blood of Jesus. Uyabona ke bafethu leyo kungena. Akuyona into engizothi ngiyi. Yabona bengizofundisa ke manje namhlanje ngokunamandla. Ngale legacy. Uyabona? We can boldly enter heaven's most holy place because of the blood of Jesus. Imani bafethu. Ngicela ukufundela iBhayibheli. Bazongizwa. Nalaba. Laba ngihleli nabo. Ngicela ngifundele iBhayibheli. Funda lezo. Funda. Ithini la kulezo? Ile iphethe. Isingisa. Okay. Funda. Lesizulu. Mobe lesizulu. Akho-ke bazalwane njengoba sinesibindi sokungena endaweni engcwele ngegazi likaJesu sinesibindi sokunjani endaweni enjani ngani ngegazi kusho ukuthi bafethu imani kusho ukuthi uJesu usazoqala phansi afe imani bafethu saqeda uma uJesu esaqeda ukufa kusho ukuthi sinelungelo uma sinento eyizonwane ezilathina sinjani lo osuke siphendula usuke enzani lo osuke siphendula lithi awuphinde futhi hayi manje ngizwa ngegazi nekude kabi kulento engikhuluma nekude nobe ngiqale phansi ngilanga licabange kahle lento umuntu ongakholwa uJesu ukuthethelelwa kuye akukho yebo njalo uma nje ungakholwa uJesu ngicela abafana besicekise kahle uma ungakazi umamukela uJesu umamukele nje uJesu uthi ngiyamamukela uJesu abe inkosi ziyeke izono ngoba izono zilinda igazi izono uma wamukela uJesu izono zisuke zilinda igazi izono azigezeki ungamamukelanga uJesu kusho wamukela yena eumzimba umamukele umzimba enjalo
bese kuthi igazi lakhe mayisehlatshwa bese kuwasheka izono kuwe. Ilona igazi lembula imfihlakalo kuwe yezono. Mawungamamkelanga uJesu awunayo into engakungenisa. That is why bezama abantu ubone bethenga izikapu, bethenga izimbuzi, bethenga izinkomo, bayazi ukuthi akungenwa ngaphandle kwegazi. Bazi kahle bayazi nje, bayazi ukuthi uma igazi lingekho akungenwa. Aniyazi amadimoni ukuthi amadimoni asebenzisana amadimoni. Asebenzisana amadimoni. Aphuza amadimoni. Enzela mephuza idemoni. Ayazi ukuthi mephuza igazi asuke ebamba umuntu. Umuntu akabanjwe enyameni, ubanjwe egazini. Oh, ngiyathola. Ingakho makuthiwa umuntu uzothiwa umuntu akekho umuntu bafethu. Umuntu nje mayezobulawa kufanele kuphumele kuyena ngoba yini lesegazini umphefumulo. Uma igazi umuntu liphume kakhulu wenze njani? Ubulawa yini? Ukuthi igazi njani liphume? Yini ephume uyena. Ngoba yena uhlala kuphi? Egazini. So uJesu wayengeke afe ukuba igazi liphuma. Kwakuphoqa ukuthi uJesu igazi lakhe lenze njani? Liphume ukuze alanda abantu ngegazi. Umuntu akalandwa nje enyameni, ulandwa ngegazi. Kusho ukuthi makufa elandwa umuntu, kufanele umuntu olandwe uJesu adlule enhluphekweni ezwe inhlungu ukuthintwa kwegazi. Alright. Oh, hallelujah. Manje akekho umuntu ozongena ezulwini. Ngoba lithi iBhayibheli izincwadi sezenjani? Ezabanjani? Abadala nabancane. Angithi izingane lezi ezincane nina nazi ukuthi sizoyizulwini. Into kanjani? Ukuthi ingane sizoyizulwini. Ayikho ingane sizoyizulwini ingazange idlule. Angithi ingane iqale yantshontsha. Okay, mhlawumbe ngibona ukuthi ngiliveze kancane. Uma owenza nje, othatha ingane ube sobeka into mhlambe uqedala nje ekhaya. Uzoyibona ingane mayingena ifika iqale yenze njani? Uqalazana ingane ngoba ingane. Iyazi ukuthi yenze njani? Iyona njobe intshontsha. Umuntu umbone wenziwa njani bafethu? Ingane mayonile ekhaya yenze njani? Uyishayelana ingane kanti ayonanga. Usho ingane njani? Yona ephambi kwakho ngenyama yayo naphambi kwaNkulunkulu ngomoya wayo. So njoba yona ephambi kwaNkulunkulu ngomoya wayo isho ukuthi uNkulunkulu uzoyijezisa ngokwe silinganiso sayo. Ingakho izincwadi zizovulwa zonke ukuthi igazi nje walachitheka lingawachithekela amanga kuyobe kuchekwa kuthiwa wayekhona nangu kuchekwa ibhuku elikhulu uyena uJesu. Ibhuku lelo elikhulu ezobe livulwa amagama onke. uJesu awumuzwa nimethi abapostoli bejabula lapha abafundi bethi hey Jesu, hey amadimoni, hey uthi hey yabona into ejabulayo bhetha kabi. Into efanele ijabulele yi-1 ukuthi amagama alotshiwe encwadini yani yokuphila. Ubani incwadi yokuphila? Uyena. Uyena incwadi yokuphila. Ngama amagama njengoba efile ethi uJesu igama likaHloni ngesikhathi efa lalotshwa. uHloni wamukela uJesu awuyifele yaHloni yavala kwaphela. Nomunye uma ungakamamukela uJesu awunayo incwadi yakho uyayazi ikephi. Umuntu ongamamukelanga uJesu ubhilonga kuSathane. Bonke uyathanda akathanda, akekho umuntu osesenta. So ingakho kubalekile ukuthi wonke umuntu enze njani amukele uJesu ukuze incwadi igama lakho lenziwe njani lilotshwe encwadini yokuphila. Ungabona amasonto kusondwa nje. Njoba kusondwa nje esontweni bathi baba benze njani lapha esontweni? Bajoyina nami ngesonto ngiyajoyina. Ungayivumi indaba yokwenza njani? Yokujoyina ungayenzi lokho. Ungajoyini wenze njani? Uma wamukela uJesu incwadi yakhe igama lakho lenziwa njani? Liyalotshwa kuphi? Encwadini yokuphila ewuJesu. Awu phela incwadi yokuphila yinye uJesu. Ingakho masesihlabele sithi alisozela phela amandla. Sisho ukuthi uma uza kuJesu
igazi lakhe uyasinda ngemivimbo yakhe emvimbeni kwaphuma igazi yilo lelo gazi babesinda abasindanga uJesu engakashawa kwaphoka ukuthi ashawe engakalengiswa esiphambanweni kwaphuma igazi ababehamba lapha endleleni behamba endleleni kwakuconsa igazi besinda bengabewanga izandla through his blood. Namhlanje sizokhuluma phela ukuthi ungacabanga ukuthi uzwenzulile malinge ngisho ugogo ngisho unyazo lwezulu luyazi ukuthi ayikho indlela kungena ngaphotsha kufuneka umuntu ongenisa abantu awu madoda umuntu ongenisa abantu umuntu uKristu Jesu uyena yedwa onelungelo owafa wavuka namathambo wavuka negazi wavuka nenyama ebafowethu yini yamenza uJesu avuke nenyama yakhe negazi lakhe ingoba kwakusezochiliza ngesikhathi emethelwe esiphambanweni lachitheka igazi ochiliza bengekho kwaphoqa ukuthi igazi liphelile esiphambanweni kanti ochiliza basese wathiwa no aliqoqwe lichitheke day by day lento ayibe umthombo nomshini ophampayo zonke insuku bonke abantu abamamukelayo bathola amandla abamamukelayo bathola amandla abamamukelayo bathola amandla kusho ukuthi umshini uyagaya day by day yiko nje sihlabela sithi alisoze laphela amandla igazi likaJesu Jesus. Ubelama umshini wangaphambi abesaba sengene funda ngakho abazalwane sinekho ngokuba siyazi ukuthi sinelungelo lokungena endaweni engcwele ngenxa yegazi likaJesu ngokudabula isihenqo kusho ukuthi ngokunikela ngomzimba wakhe wasivulela indlela entsha nephilayo yokuba singene. Yabona imambepho mathiwa wasivulela indlela entsha akubalwa lapho ukuthi ifebe zashawa ngaphandle cha idaba cha iphingi yabona kusho wayevula indlela ukuthi bonke abantu banelungelo lokwenza njani lokungena futhi le nto ayibheke ukuthi ushukulile noma ushukulanga kuthiwa wonke umuntu unelungelo lokungena kungena umuntu odakiwe kungena isifebe kungena isiphingi wonke umuntu unelungelo once wangena lapha endaweni enjani manje nje wangena uvele uxoxa iqonzi uthi mawuthi uqala ukuthi uthatha ugebisikana mawuthi ugebisikana mawungena khona vele uxoxa iqonzi lifuna izona lifike liwashe kube mhlophe uyizaya abantu oje madoda u55 noma u50 tozanithenga ngaphandle u55 lethi nikuthelana imali Mungu njani ukuyizina nezwa kanjani tozana njani ithenge ngaphandle kwani kusho lenda ibizimali ningaboni nje lapha efundisa abakhona beshawa 11 ngama1000 le ayifune 1000 yamahala mawuya umfundisi lapha empangeni ukukisa 1000 eyakhe leyo ikhona nje indlela yamahala uma umfundisi ebiza 1000 bonga uthi ngilendlela engizwile etendeni khona indlela mawuya khona uhamba mahala meke wathelwa igazi nje ufike usinde ngangizwe kwethu sesixabene
letha bizo ayinandaba noma ufundile noma ufundanga noma ulutho noma uhutho meke nje wasinikwa phambi isandla wathi ngiyavuma nami Jesu iyona nto nje iyona nto uvela ungena uqualify uvela ube ngathi uphuma evarsity bengwangena nje ufaka khanda lapha waphambi isandla uze seweshintsha nabantu leli gama elithi nami ngumntwana kaNkulunkulu alishiwo nombani lishiwo abantu abahlala lapha ebukhosini abantu abahlala kuphi esilweni samabandla abantu abahlala ngaphakathi kwabantwana kodwa buka nani mina ngena kuJesu niyashintshwa amagama athi nobani leli gama lokuthi isindindwa alibelisabizo liyaphela nozindaba liyaphela uhlupheka uyahlupheka liphelile ube sewuthola igama elisha igama elithi iBhayibheli uma ubale kuKristu once umuntu waba kuKristu uba sidalwa esisha lithi iBhayibheli konke okudala kuyadlula lithi bheka sekudlula kuhle linamandla kahle lifika izinto zonakele lifike lizilungise lifika umonakalo olona lifike lulungise lishintshe ukwenza bathi abantu behleba igazi likaJesu noma kuthiwa ngabe kuthiwa umubi kodwa igazi likaJesu likwenza ube muhle kade ngizomnyumama efakaza umfundisi uthi ngimuhle abam-understand ukuthi uthini muhle ngegazi ugezwe igazi likaJesu uyagezana uJesu bafethu uke uthi noma soyidelile nje ageze kadela mfowethu by his death Jesus opened a new and a life-giving way. Ngiyabona ukuthi ngaphandle kokufa khona into ezingenzeki wenze njani mesefile by his death Jesus opened a new and life-giving way. Wenze njani ukufa kwakhe mamphilo wasivulela indlela entsha yabona nephilayo make nje uJesu naso ufa kaJesu wasivulelana kusho ukuthi make samamukela uJesu uvuleka ini indlela enjani entsha nami niyazi nje ukuthi make nje wamukela uJesu uvuleka indlela enjani entsha uze umuntu sekhuluma ngenye language kwenze njani sekuvuleka indlela enjani entsha ananda uJesu thamsukathe. By his death, Jesus opened a new and life-giving way through the Satan into the most holy place. And since we have a great high priest who rules over God's house, let us go trusting him, for our guilty conscience have been sprinkled with Christ's blood to make us clean, and our bodies have been washed with a pure water. And no outer man. Sinompristi ophakanyisiwe wabamkhulu obheke indlu kaNkulunkulu nako ngakho ke ukwenze njani umpristi ubheke indlu kaBaba uyabona ukuthi akabhekile ngaphandle ukathi indlu ngaphandle kathi mawungaphandle ubhekiwe yiko lozobhekwa abanye abantu bongaphandle kodwa mawungaphakathi ubheke umpristi omkhulu Serious yazi bafowethu awungitshele nje bafowethu ukukhathwa izinto ezifayo nazo ngakho ke asisondele kuNkulunkulu ngenhliziyo eqotho sikholwa ngempela singangabazi sisondele kuye izinhliziyo zethu zifafaziwe zagezwa kuba singabe sisalahlwa nguneveza wethu nemizimba yethu yagezwa ngamanzi ahlanzekileyo. Bafethu ngitheko nina ngesikhathi uJesu bethelwe ningakhohlwa uJesu besethe bethelwe encikwe enkosi waphuma izinto eziwu2 waphuma igazi waphuma namanzi. All right.
waphuma igazi namanzi. Why? Kwakufanele kube khona ukuwashwa kwangaphakathi nokuwashwa kwangaphandle. Yaphela inkonzo. Yabaza bathi ngempela ngiserious. Umuntu mekwamukela uJesu mfethu. Meke nje wamukela uJesu. Kuba khona umehluko. Hayi emoyeni kuphela. Nasenyameni umbone lo muntu ayibona umuntu. Lo muntu washintsha. Ushintshiswe ukuthi ugeziwe ngamanzi nangegazi. Abethi bafethu amanzi amela inyama. Igazi limelele umphefumulo. Angizwa ke manje. Ukuthi kufanele konke kwakhiwe, kungakhiwe into eyodwa ngoba uNkulunkulu wabona ukuthi emntwini khona abantu abayithupha kahle. Number 3 yena. Number 3. Number 3. Uyena number 3. Bese uthi number 2 igazi, number 1 amanzi. Kusho ukuthi kuphelelisa umuntu, waphelelisa umuntu wagezwa. Waba nelungelo. Umuntu nakuthiwa khona ngenwa khona wangena. Asekho court. Ayikho court, ayikho inkantolo la sisazoya khona, ayikho inkantolo yomuntu osinisiwe lesazoya khona inkantolo la iseyoqula khona amacala. No, asiquli. Masishuka la nje siyahamba siyangena ngoba sinelungelo ngegazi lika Jesu. Akho ndawo ngobe ngijike khona ngithi Nkosi yenkantolo manje Nkosi yenkantolo ngisacheck amacala ami, alikho icala. Enginalo. Amacala benginawo. Ongihlawulelwa ngihawukela. Okay ba. Mangisuka la nje ngeke ngikhalela. Hawu Nkosi yami uzuhambe naye. Udlule naye emabhubesi. No. Alikho la ngihamba khona emabhubesi. Mina ngiyezwa ukuthi sonja iBhayibheli uJesu wafika wangithenga kwaphela. Labantu ethiwa bazobona amabhubesi bangiphathisa ingubo kuthiwa Nkosi yami nansi ingubo azoyimbatha ngendlela. Kusho abantu abangazange bamukela uJesu. Bonke abamamukelayo wabapha amandla. Uthi babe ngabantwana. NgoNkulunkulu futhi ngempela bayibo. Qede. Uyiqedile. Ngakho ke asibambelele sithi ngqi kulelo themba esilivumayo ngesivumo sethu sokholo ngoba uthembekile uNkulunkulu uyosifeza isithembiso sakhe. Alisoze laphela amandla. Alisoze laphela amandla. Laphela amandla. Alisoze laphela amandla. Ngiyamdinga uJesu. Izono zami zixolelwe. Hallelujah. Zixolelwe nje izono zami ngingakaphumi kuzo. Kodwa uJesu angixolele. Ngicela lo muntu bafethu. Alisoze laphela amandla.